siyabingelela ngelithi igama lompheki wethu Jesu. Hallelujah. Amen. Glory be unto the name of Jesus. Amen. Siyabonga bazalwane ukufika kwenu. Cela nje uyishayela izandla ngokuba khona. Wenze kahle wafika. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane siyabonga kubazalwane abasibukela live ku Facebook. Ngelithi igama lenkosi. Abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube siyabingelela kubona. Abazalwane abalalela ama-podcast ethu kanye nalawa kwa WhatsApp siyabonga kubona. Sithi inkosi yomusa ibenze kahle. Muhle uJesu namhlanje. Hallelujah. Namhlanje bazalwane sizothi nje fahla. Hallelujah. Sizothini bazalwane? Amen. Namhlanje esibukayo sibuka ukuthi ungubani Jesu. Hallelujah. Ngoba kuyahlupa ukuhamba nomuntu kanti awumazi ukuthi ungubani. Hallelujah. Umazi ukuthi lo engihamba naye ungubani. It's very important. I-identity is very important empilweni. Wazi ukuthi uhamba nobani. Uma ungahamba nomngani wakho kutholakale ukuthi nihamba ngemoto etshontshiwe, yena uyazi wena wazi, liboshwa noyi-2. Wena noma ungathi hayi uthenga imkhaphe umngani bakubopha. Hallelujah. Noma kufika umuntu ekhaya azokuthengisela i-TV nawe uchaza ukuthi bathi cheap 500 rand uthi ngayithola i-TV 500 uyithenge kanti uthengisela into etshontshiwe. Amaphoyisa mase wafika nawe uyaboshwa ngoba you were part of a crime. Hallelujah. It's very important bazalwane ukwazi ukuthi siyahamba nabani. Uma uMoses ezoya kufako lithi iBhayibheli wathi nyothubani lo ngithumile. Lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu Moses wena umuya lapha kufako ufika umtshela ukuthi I am uyena okuthumile. Hallelujah. uJesu many years down the line uma efika uJesu uthi uJesu before Abraham was I am. Before Abraham was I am. Abathi before Abraham was I was. Uthi before Abraham was I am. Upula irule yobhala because uma akhuluma ngowazi uwazi ku English it's a past tense mara I am usho ukuthi ngikhona ngicurrent amshintshi ngimile ngingunaphakade esimeni la udinga khona ngikhona ngiyangena ngibanjalo akukho kunye ongadinga uma mina ngikhona ingako athi I am ngoba lo I am kusho ukuthi ngiba inoma ngayini le wena onesidingo sakho akukhathalise ukuthi isimo sakho sinjani but ukwazi ukuthi mina ngikhona and then wena it means ukuba unezinto zonke because I am there. Hallelujah. Siyafunda bazalwane Matthew chapter 16 verses 13 to verse 16. Hallelujah. Repete verses from there. Matthew chapter 16 verse 13. Yes. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi,
Siyabonga kakhulu sisi. Hallelujah. Sizovala thina sonke amehlo. Sicela umzalwane yedwa asikhulekele. Hallelujah. Jesu ehamba efika eCaesarea Philippi ukuze abafundi bakhe ukuthi who do people say I am? Hallelujah. Abantu bathi ngubani? Iministry kaJesu bazalwane ibikade ibalulekile ngoba uJesu as much as bekade asebenza izinto eziningi abekade azenza ubekade etshela abantu ukuthi ningahambi nisho ukuthi nenzelwe, ningahambi nisho ukuthi ubani lo onenzele lo. But ngenxa yokuba amandla kaNkulunkulu awafihleki ahamba bese aba exposed abonakale ebantwini ukuthi la noma kungathiwani kukhona isandla sakaJehova, la akubona ukwenza komuntu, la akulona ulwazi lomuntu olwenze nayi into, but it can only be God. And for God to work empilweni yomuntu kufanele ukuthi kube nendlela ozomqonda ngayo, understanding ngayo. Bazalwane angeke kukusize ukuba uhambe noNkulunkulu ukhonze uhlanganyele kanti uNkulunkulu awumazi. Ake ngithi uNkulunkulu uvela nini bantwana basekhaya? uNkulunkulu uvela uma kuba khona isimo esikwehlakalelayo, uma khona isimo esikwenzakalelayo, yila uzobona khona ukuthi awuhambi wedwa, uhamba neNkosi. Unless isimo senzeke kungenze kungazi ukuthi awuhambi wedwa wena but uhamba neNkosi. So uNkulunkulu udinga isimo ukuthi isimo masenzeke, then uzobonakala ukuthi iNkosi ikhona. And angeke kwakusiza ukuhamba noNkulunkulu ongamazi, ongawaqondi amandla akhe noma ongaqondi ukusebenza kwakhe. You must know God and know God personally. Kungabi uNkulunkulu kamama noma uNkulunkulu kababa but kube uNkulunkulu wakho. Why? Because ungene imeni wambona uNkulunkulu ukuthi wena noma ungasathembakalanga yena uyaqhubeka athembeke, wena noma ungasathandazi but uyaqhubeka akubusise, wena noma ungasambise ukhohliwe but yena uyaqhubeka abheke ngakuwena. Iyodwa into ezokwenzeka ukuba ngene esimeni so that uzobona ukuthi ikhona iNkosi. Hallelujah. Glory be unto Jesus. uNkulunkulu ungavela esimeni, uvela ngesimo ukuthi once there is a situation then I can showcase my power. Manje thina sifuna ukukholwa maqeda sibonakale but siyasaba izimo. Hallelujah. Sifuna ukukholwa sibonakale but siyasaba izimo. Glory be unto Jesus. Into ozovela ngayo mntakababa, uzovela ngesimo ukuthi uhamba neNkosi. Angeke uvele ngokuthi bazobiza bathi sizovula ngomthandazo ukuthi abantu babone ukuthi uyakhona, but uzokwenzeka isimo esodinga ubonakalise ukuthi wena uyakholwa, uyakhuleka. Kunendlela efanele ungakhulumi ngayo, ake ngithi nendlela efanele ungaphenduli ngayo ngoba ukutushwe lapho ukuthi ukhuluma uthini. Afike umuntu akunyathela ikhona
maqeda bese uyamthuka bese uzwa kuthiwa awu kana abazalwane bayathukana ngoba kubhekwe ukuthi how do you respond. It's not ukuthi kwenzakalani, it's all about how do you respond. Glory be to Jesus. Uthi Jesu abantu bathi ngubani, bathi abafundi abanye bathi Elijah, abanye bathi prophet. Hallelujah. But imiphendula yakhona ayicaci kahle because they don't know ukuthi kahle kahle who are you. Glory be to Jesus. So uyabuya uJesu uthi ngiyezwa ukuthi abantu bathi ngubani because abang understand. Then who do you say I am? Ngoba each time uNkulunkulu mezoyiveza even esimeni sakho uzoyiveza kuwe aphinda iveze kubantu aba-around wena. Yingakho kwesinye isikhathi bazobuza bathi uNkulunkulu wakhe lo othi uyakholwa uyathandaza ngoba asimboni uNkulunkulu wakhe but yena uyaqhubeka uthi lento ikhona thina sithi lento ayikho ngoba lento ayenzeki but what is his or her goal? Then kubuza kuwe ukuthi wena uthi. Hallelujah. What do you say? Who he is? Bese uthi John uthi uSimon Peter lala. Wena you are the Christ. You are the Messiah. Akathi lapho ukuthi Messiah kusho ukuthi ogcotshiwe uNkulunkulu. Uthi wena you are the Messiah, you are the Christ, indodana kaNkulunkulu ophezulu. Uyindodana kaNkulunkulu ophezulu. Who is Jesus? Who is the Christ? Who is the Messiah? At that time abantu bebakade babheke ukuthi uNkulunkulu kukhona lo azomthumela. Abanye bacabanga ukuthi uNkulunkulu uzovusa uMoses afike as a prophet. They were waiting for a prophet yet bangamboni umprofeti ophakathi kwabo ngenxa yokuthi bahamba ngokwefamiliarity ukuthi lo muntu siyamazi simjwayele but yilabo nalabo ababone amandla hlukile and then babona ukuthi lo akasiyo umuntu nje but lo ungumprofeti kaNkulunkulu. So each and every time uma uNkulunkulu akuvusela umprofeti phambi kwakhe beka umprofeti ubona ukusebenza kwaNkulunkulu ungayi ngokuthi lo ngimjwayele ngoba waya ngaleyo mentality uzolahlekelwa yibusiso zakho efanele uyithole enkosini ngoba inkosi mayenza into angeke isuke ezulwini yehle yona izonikeza lento edingayo but inkosi izovusela umuntu loyo muntu ophethe imessage yakho loyo muntu ophethe isibusiso sakho ingawo fanele umhloniphe. Who is Christ? Hallelujah. Uti before Abraham was, I am. Uti makachaza bazalwane sesigcina uti I am the truth, the way and the life. Iqiniso, indlela nokuphila. Uthi mechaza mina ngisa wokongena ngami ungena ngendlela elungile uyathola ukuphila. But ongangeni ngesango uyisela nomphanga. Uthi mechaza athi mina
ngiyisinkwa sokuphila. Ode mina waphinde waphuza mina akaphinde ome. Uyakhumbula lo yamama edibana naye by the well, wathi mama ngicela amanzi. Wathi lo mama hayi akunawo amanzi ndazi mina nawasiphusana. Uthi uJesu kube bewazi kuba ucele kumina uyophuza ungaphinde wome ngoba ubusuphuzile amanzi avela kuyena. You never thirst again ngoba i-thirst yakho iba fulfilled. Ingakho lithi iBhayibheli babusisiwe abanqanela inkosi, those who thirst after righteousness, for they shall be filled. Siyagcwaliswa uma silangazelela sifuna yena, sibuye singafuni ezinye izinto. Ngobani? Ngoba ebukhoneni bakhe kunokuphelela konke. Uthi umechaza athi mina ngiwumvini oyibona I am the true vine. Noma amanye amavine angaba khona, but I am the true vine. And being the true vine, uthi uJesu mina ningamagatsha. Uma nihlala kimina niyothela ithelo, but uma nisuka kimina, what good are you ukuthi ungaqhubeka ukuthi uthela ithelo ngoba you have dislocated, ususukile from the true vine. So thina sihlale emvinini okuyiwona wona okuNkristu ukuze siqhubeke sithela ithelo okuhle ngoKristu. Uthi nasedaleni lelo niyoqhubeka nithela ithelo athi loze liguge lokho ngithwele, because I am the true vine. Him being the vine, uthi lelo nalelo gatsha ngiyaliphuna. Uphuna bazalwane ukhatha, but akusukhatha mhlaba, awukhatheli kolakha, ukhathela ukuthi lento ithele kakhulu. So ukuze lento iqhubeke ithele kakhulu, you need to prune the tree. Sometimes sidlula entweni, sometimes singene elimweni, sometimes kuba buhlungu, sometimes amehla agcwala inyembezi, but asuki kuNkulunkulu. Ngobani? Ngoba ayikho indawo engcono ngaphandle kokuba sitholakale kuyena. Noma siyahlushwa, noma siyashaywa, but sishaywa sikuye, siyazi ukuthi laba bakuyena uyabagcina, uyabalondoloza. Noma ifika izimo ayiqedi ngathi ngoba sikuye. Hallelujah. Asakhona ukusuka, asakwazi ukumyela ngoba ukuhlala kuyena kumnandi bazalwane, kunokuphila phakathi. Asinayo indawo ebesingabaleleka kuyona, sibaleleka kuye. Sifana nomfana omncane athi umama emshaya, but aqhubeka agijimile kuyena. Njengoba uJobe asho athi noma engangibulala ngiyothemba yena. In other words, anginayo inkosi, angimazi omunye uThixo engaya kuyena ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Umefika kaBolazana uthi mina I am the resurrection and the life. Ngiwuvuka nokuphila. Okingakafi noma efa uyoqhubeka aphile. Uma sikuyena asifi bazalwane. Kuyenzeka impilo isibeke phansi, kuyenzeka impilo isishaye ngama-uppercut. Uma sisishayile siyaqhubeka sivuke ngoba we find our life in him. Atobhala iBhayibheli, in him we move, in him we live, and in him we have our being. Sipheleliswa kuyena. Glory unto Jesus.
athi encwadini kaJohane, mina ngiumalusi omuhle. I am the good shepherd. Labo malusi bahluka. Lo oqhashiwe hired hand. Uthi makabona ibhubezi liza lizohlasela izimvu. Maqeda athi impilo yami ayilingana le mali abangibhadala yona. Maqeda besuya baleni. But umalusi omuhle uthi ibhubezi maliza athi ngamane kufe mina. Wenza njengoDavide. Lithi iBhayibheli lapha ku-23 uthi uDavide uJehova ungumalusi wami angikoswele. uJehova ungumalusi omuhle kimina ngoba uDavide sekayoma phambi kwaSawuli atestify uthi yazi lalela la I have ufakazi bami, I have my own testimony. Ngelinye ilanga ngigada izimvu zakababa waqhamuka ibhubezi ngalibamba ngalidwengula. Ngelinye ilanga waqhamuka ibhere ngalibamba ngalidwengula. Ngoba ngithi mina rather ngithatha impilo yami ngiyibeke on the line ukuze kusinde izimvu as a good shepherd, as umzali osacrificeayo asacrificele even abantwana bakhe. Uthi ngamane kulambe mina bona bahle, ngamane mina ngigqoke into eyodwa kepha abantwana babangagodola amakhaza. Ngobani? I am being a good parent. Hallelujah. Who is Jesus? Uthi obhala iBhayibheli yena uyiniko labakholwayo. He is the firstborn of all creation. Uthi omaziyo uyihlumela lakaJesu, uyimpande kaDavide. He is the soon coming king. He is who was, is and is to come. Uyena ongu Alpha no Omega. Uyena ongumqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu. Asikholwa ngoba sikholwa ngoba ifaith yethu inesiqalo, ifaith yethu inesiphetho, and leso siqalo nesiphetho sethu uJesu. Uyena osithathayo, uyena osithwalayo, ahambe nathi in between. Ngoba kuyona yonke into esidlula kuyona uma yena khona sinezinto zonke. Ingakho uPaul ubebhala athi akukho ongamhlukanisa nothando lwakhe. Noma ngiyahlushwa, noma ngiyashaywa, noma ngiyasingelwa, but uthando lwakhe akukho ongamhlukanisa naye. Ingakho abapostoli uma beshumayela bathi lo Jesu enambethela singaye. Uyena uJesu osimisayo, uyena uJesu osigcinayo, uyena uJesu oyithemba lethu, uyena uJesu indawo yethu yokubalekela. Singaphakamani bazalwane sesiqedile.